A word a day will always chase away the devil. And our verse of the day is found in the book of Job 23 verse 10. Ngokuba uyayazi indlela yami, esengivivingile ngiyakuphuma nginjengegolide. Amazwi namhlanje kuseni eswezwa ekhulunywa uJobe uthi uyayazi indlela yami, esengivivingile ngiyakuphuma nginjengegolide. Mawulandela le chapter 23 kaJobe, uJobe uphendula abangani bakhe kade befike kuyena bezomtshela ukuthi Jobe, njengoba zonke lezi zinto ezikwehlakalele zakufikela, wafelwa abantwana bakho, wafelwa imfuyo yakho, kwaphela konke onakho, lezi inkinga zikufikele ngoba khona kubi okwenzile enkosini, bathi lokho kukwehlele kuyipunishment inkosi eyilethile empilweni yakho ngoba kukhona okwenzile. Kodwa ma ephendula uJobe, ephendula inkulumo yabangani bakhe, simuzwa ethi noma kunje kodwa uJehova uyayazi indlela yami, esengivivingile. Akahambisani nento ekhulunywa abangani bakhe abamtshela ukuthi lento akadlula kuyona isijeziso, kodwa uthi mayebheka uJobe uyibona sengathi ukuvivinywa lokhu okufikele uJobe, itest akadlula kuyona. Number 2, une understanding yokuthi le test akafike kuyona, it is not permanent and it's not forever, kodwa ifikile for isikhathi esithile. Uthi uyayazi indlela yami, sengivivingile ngiyakuphuma. Kusho ukuthi une understanding ukuthi njengoba ela ngeke aze aphelele kulesi simo. Une understanding ukuthi njengoba ebhekene nalokho akabhekene nakho, akusho ukuthi sekuyisiphetho sakhe lesi, kodwa uyazi ukuthi uzophuma. Uthi futhi mase ngiphuma ngiyakuphuma nginjengegolide. Ngamanye amagama uya understand ukuthi lento akafike kuyona akisiyona into ezohlala kuze kube phakade, kodwa yesikhashana, izofika bese iyadlula, futhi mayisidlulile uzosala engcono kunalokho akangene eyikhona, uzophuma esenjengegolide. Elokhuluma nomuntu namhlanje kuseni ngithi uJehova uyayazi indlela yakho, esekuvivingile uyakuphuma unjengegolide. Yebo kunesimo esiphambi kwakho sibonayo, yebo kunempi oyibonayo ekuhlasele, kodwa ngicela ukukutshela ukuthi uzophuma unjengegolide ngoba uNkulunkulu uyabona, uNkulunkulu uyasazi nesimo sakho, ngeke uzuphelele kusona leso simo sakho, sisona isiphetho sakho, kodwa uzophuma. And mawusuphuma yobunjengegolide. Ukungena kukaJobe akuzange kufane nokuphuma kwakhe, uthe esedlula kuyiprocess ayedlula kuyona, wathola okungcono kunalokho kumlahlekele, wathola kunamandla kunalokho kumlahlekele. Cela ukukutshela namhlanje kuseni uzakuphuma njengegolide, ngeke uphelele la ukhona manje. Uzophuma kulezo inyembezo oyikhalile, uzophuma kulama discouragement odlule kuwona, uzophuma kulolu sizo obhekene nalo, uzophuma. uNkulunkulu uyasithembisa ukuthi uma akwazi ukukhulula uJobe, nathi engasikhulula. Esengivivingile ngiyakuphuma nginjengegolide, okwesikhashana okomzuzwana, kodwa uzophuma unjengegolide ngoba sikhonza uNkulunkulu namandla. Uma akwazi ukukhulula uJobe wamkhipha esimeni sakhe, nawe engakukhulula ngokuba uyayazi indlela yakho, esekuvivingile uyakuphuma unjengegolide.